Ngizobhala ethi njengoba uMose ayiphakamisa inyoka ehlane, kanjalo nendodana yomuntu imele ukuphakanyiswa. Aliphakami igama. Aliphakami. Aliphakami igama bafowethu. Makhonto esingehluka ngayo. Nibizwe ngama worship anifana nawo onke ama worship akhona. Nenza ama hairstyle afanayo bese ubatshela. Bethi uhluke ngani thi khonto engihluke ngayo. Iphupha. Nentuthu. Ayifani. Oh bazalwane, angihlale phansi prophet. Kukhonto fanele sehluke ngayo. Bashumayela bonke sesifaka khona lo sonke nabafaka umjiva uma umbuza ukuthi usho ukuthini akawazi sonke sesiyafana kodwa khonto fanele sihluke ngayo sihluke nge-altar esilihambayo sehluke ngentuthu esiphuma kuyo asikwazi ukuya entabeni kubasa umlilo wasezulwini siphume singanuki intuthu yomlilo esiphuma kuwo. Hallelujah. Angivale ngento ethi